Good morning, bafowethu. My name is Mnqobi Handsome Khumalo, the coolest part in Durban, aka Ugudaz Imbaxambili. Guys, we just want to thank bafowethu guys of Hollywood ngale zinto asisize ngazo bafowethu, ama-equipment of okushoota. We just want to thank Hollywood for doing such good things for us. Bafethu, asilutho ngaphandle kwenu. UHollywood uzosisize kakhulu, nkosi yami, and abantu uyabazi indlela abawazonda ngayo amaphara. Angazi ukuthi ubani abengenza such a thing. Hollywood, we love you so much. Siyafisa bafethu ukuthi niqhubekele phambili and uNkulunkulu anibusise. And we know, guys, that maybe you can still do more for us. We love you all so much and we wish you all the best. We are nothing without you guys. Hollywood, #You'reTheBest. Igama lami nguZakhele Masibuko. Sibonga uHollywood Bet ngokusixhasa kwawo ngama-equipment ukuthi sikwazi ukuthi siqhubekele phambili ngohlelo lwaka-MPTV ukuthi sikwazi ukuqwashisa abantu ngey'dakamizwa. Sanibonani, igama lami nguNombuso Ntuli, aka Mrs Onyebuchi. Siyabonga kakhulu kwabaka Hollywood Bet ngokusixhasa nge-equipment yokushutha. Siyabonga kakhulu, inkosi inibusise. Igama lami nguNkanyiso kaHadebe. Ngithi angibonge kuHollywood ngokusixhasa, ukusithengela izinto zokushutha, sesizokwazi ukuthi sixwayise abantu ngendlela e-right ngezidakamizwa. Thank you. Igama lami nguKhehla Hlongwane, kodwa ngidume ngelikaSidumo. Ngithi asibonge kakhulu kwabaka-Hollywood ngokusixhasa ngezinto zokushutha. Ngihlala emgwaqweni. So manje ngithi abaqhubeka abaka-Hollywood basixhase ngezinye izinto esishoda ngazo, ngoba vele kusakuningi esishoda ngakho. Kodwa-ke sibonge kakhulu ukubona ukuthi babe nesandla sokusixhasa. Wawusufana noSidumo wangempela futhi manje. Usuyangidida manje. Shuthi vele babengiqamba ngoba beyibona le nswebu yanyana. Hayi, nto waqanjwa ngey'dumo zakho. Ayi, uthi angithini, ngoba nabangazazi iy'dumo bathi sidumo. Angisazi nami ukuthi.